Ngokusho kweziguli, uma ziyolanda imithi yazo ziyajikiswa noma zinikezwe incwadi yokuthi ziyithenge emakhemisi. It's been 3 months manje ama-eye drops angiwatholi. So ingane yami ayikwazi ukulapheka. We have to go back ngo-May to eMakhoti dokotela ukuthi ayobona ukuthi amehlo akanjani ever since wasinika le ama-eye drop. But the problem is uzoba khona yini umehluko ama-eye drop if engawatholi osindisweni. Lena yinkinga ebukeka ihlasele isifundazwe sonke saKwaZulu-Natal. Iqembu iAction SA lithi like lalibika lolu daba emnyangweni wezempilo. Umnyango uthi usabhekene nenkinga yezimali ezoxazululeka uma seqale unyaka mali omusha ngoMbasa. There was a communication to hospital management in all districts to say government in the province don't have money. What they must able to do is to work around with what they have, because they're now waiting for April. So it got me concerned to say, how can the province rely and wait for April? People will be dying before April. Izibhedlela ezithikamezekile iPrince Mshiyeni, iClearwood, iKing Dinuzulu, iEddington kanye neKing Edward eThekwini.